Yebo, ngithi angibingelele ekuseni sesivukile. Ekusayimini umfoka Masango Sibonele igama. Hey, namhlanje imvula iyangiphika imvula. Ithi ngeke wenze lutho kodwa noma sengilishayile i-hour nje. Kusafananga lona sengilishayile i-hour. Mabe sengithi ngifuna ukuyixoxela kabili kathathu. Manje imvula nanso-ke nayo ilokhu iqinisile nje. And kumnandi ukusebenzela ngaphandle. And-ke anginavrande. Ngiyi-ghetto boy. Indoda yaseghetto. Anginavrande. Ngine-shelter kuphela. Yabo. Ngithi bafethu asibonge uNkulunkulu isiphile lolu suku futhi namhlanje savuka. Sivukile abaningi abavukanga nje. Abanye bathe bathi bayavuka kwasuka lokho. Mhlawumbe abasekho. Abanye baseyibhedlela. Izo zonke zezinye izinto efathi ngayibalekeli sizazi ukuthi zikhona ama reality. Kodwa wena mangabe uphilile bonga kuNkulunkulu lokho. Cela ukuthi akulondoloze konke okufisayo kwenzeke. Lokho engikwenzayo kuwumkhuleko nje very short and straightforward kumnikazi. Ngize ngibabize phela amagama asemabhayibhelini but nje indlela yokukhuleka iningi. Phoxa imvula manje kodwa yona ishaya kamnandi kodwa ngiphoxwa yiyona ukuthi nje kona sengithe ukuthi kufukuza kancane. Ngizobuyela ke manje endlini ngiyokwenza okunye. Kanti adithi ngisafuna sixoxeleni okwanamhlanje kokuvuka namhlanje. Sikhuthazane ngoba mina ke izinkulumo zami, izingxoxo zami ukuyixoxela nje kokulekelelana ukuthi loyo ngizoyibeka kanje naloyo obe engozini, loyo obe esibhedlela walala wa-end up mhlawumbe sephume sehamba nge-wheelchair. Ngoba ngizoba specific kakhulu kwi-wheelchair ngoba iyona into engikwazile engadalwanga ngiyona, ngakwazi ukuthi ngiphile kuyona, ngibe ngazi ukuthi mhlawumbe u5 months awupheli ushaye. Ukuhamba emhlabeni amathuba maningi 100% ukuthi ungahamba emhlabeni. Ngoba ungangena esibhedlela ngenyanga eyodwa ube ne-pressure sore. Bayibone esibhedlela ukuthi le pressure sore isendaweni eyingozi. Baku-discharge. Dithambe beku-discharge uyafika ekhaya uba ne-bed sore. Dithambe uba ne-bed sore iphihlika kuba isilonda. Esibhedlela babesakuvuma. Ababesakuvuma bathi hamba uyitreat wena ekhaya. Dithambe bethamba uyitreat wena ekhaya. Definitely sure sebeyazi ukuthi hayi kukabili kathathu ukuthi ungaphila. Ngoba sebeyibonile ukuthi la ikhona isendaweni enzima. Mhlambe ukuhileka sengathatha almost even 10 years. Isilonda nje sibe la kwi-hip noma sibe la einqeni. Yabo, singathatha na 10 years, 20 years. In the way ukuthi noma sebesikleana oyobe kusiza uyakwazi afake iminwe ingene yonke phakathi kusona esikleana sithi. Asikleane bese faka imithi yakhona, afaka amagozi avale. Uthothi lapho mhlambe impilo yakho ukulala ngesisu nje kuphela. If mhlawumbe wazama ukulala ngelinye isayidi siya developer futhi nakhona kuba khona esinye isilonda futhi naso mas developer sifana njengalesi ugcina usulala ngesisu kuphela. Yabo, uthothi ulala ngesisu kuphela awusakwazi ukuhlala mhlawumbe siseyinqeni. Yabo, lapho uluza umzimba, uba kwi-depression, uba nje kuyo yonke sort of life engakwenza ukuthi nanomini empilweni yakho uthi kodwa Nkosi awusangithathi ngani. Yabo,
omunye umuntu angabuka ngiloku ngimpompoloza ngikhuluma kanje njengoba ngeke ngathi ngiqala impilo ye-wheelchair akuyona yakho wena ohleli kuyona, eyethu thina mphakathi, ngoba sonke siyadinga ukuthi sisizane, silekelelane, ngoba leya nto leya if ungakaze ungayanga e-rehab wayofundisa ukuthi ukuhlala wheelchair kunje. Ngoba umntwana wasuka esibhedlela wayekhaya, mhlawumbe usuka nale nkinga engisho ukuthi usuke ne-pressure sore, but ade sebeyibonile abayibonile onesi, but abatshelanga muntu, wena waphuma goduka nayo. Dithama uphuma goduka nayo end up iba-bed sore, ithamba iba-bed sore iphihlika, sekuyinto ongeke uzicontrol, yabo. Uma yaba sendaweni embi mhlawumbe seduze nethambo, kusenkingeni ukuthi mhlawumbe sizohlinzwa sonke isilonda, sihlinzwe sonke, or kufakwe impethu, kusona ukuthi lezi impethu zidle yonke into ebolile kuze kuphume igazi. Mase beyazama ukuthi bakuthungeke, mhlawumbe bakufaka impethu bayikhipha futhi, emva kwakukhipha lezo impethu bakuthunga, and then bafaka imithi ukuthi kuvaleke. Khona-ke uma ngabe uzohamba iy'bhedlela izokwazi ukuthi zikusize lezi ey'khokhelwayo, bakunikeze nemishini yokuthi lithamulele ngesisu, ihlezi ipholisa la ukuthi isilonda sibe dry, lithama siba dry, siyahileka. Kanti wena lithama ungalala noma iziphi ezinye zey'bhedlela, ngilalile nami kwezika-government, angikhombi isibhedlela, but ngiyasho impilo eyenzakalayo. Uthothi uyalele, lezi ezinye zizokufakela imishini, lezi ezinye ngeke zikufakele imishini, zizokugcoba nje, zikugcobe zigodukise. Isilonda sifuna umuntu oclean, asimfuna umuntu okade ehambe elala noma ikuphi, enza yonke izinto zempilo yomhlaba bese buye ezothinta wena. Simethana isibhibhi isilonda. Isilonda sifuna umuntu opure, oclean, spiritually kade elele ekhaya right, engayenzi into ezimbi, engekho yabo. And then-ke athi uma clean afanele akline umuntu onjalo. If wafika umuntu kade ethi ehamba ethi isilonda simfuna umuntu onjalo, siyabhibha sibe worse, yabo. So majina-ke uhamba ubanjwe nomba ethi uyakusiza, yabo. So le life lena ilento engangisho ukuthi angifiseli muntu. Whatever I'm trying to do ngalama video ami, ngithi wena nanomnobani nonesi ozoyibuka nanomnoba uyazi ukuthi lento engiyenzayo iyakhokhelwa ngobani. Ukuye rehab yofundiswa lento engiyenzayo kuyimali ngobani. Mina ngithi wake up call, yakuvusa la ekhanda lakho ukuthi if ulimala manje, if but wabuka lamali lokhuzana nanga umuntu seyalimala, iwe umngani noma umphakathi noma uyilabantu abasizayo abalekelelayo emaklinikhi, noma khona abantu abanekhenja abasanda usiza, kade wabuka, usuzokwazi ukuthi umuntu uzomlekelela kanjani ngobani. Ngiyibonile izinto zenzeka, sengihlalile wheelchair. Ukuhlala 25 years mina sekuyi half ngey'nsuku zeminyaka yami engiyiphilile njengoba ngihlalile kwi-wheelchair, sekuyi half ney'nsukwana zeminyaka ngihleli wheelchair. So ngihlale kakhulu ku-wheelchair okunempilo yokuthi ade ngihamba emhlabeni. Impilo yami engangihamba ngey'nyawo zami incane, impilo eningi engihlale ku-wheelchair. So leyo nto iyisibusiso kumina sokuthi if ukwazile ukwenza lokho, why ungamsiza omunye umuntu ofikayo, ngoba wena ukwazile ukuthi kwenzeke kuwena, ngoba iyisibusiso leyo nto, hhayi ngoba nakho ukuthanda kwami nokuyitshela kwami. Fana ngabe kade nami ngihamba emhlabeni kodwa ngisana 25 years engihlalile wheelchair. Ngihlale kanjani? Angaze ngibe nesilonda. Isilonda engaba naso lesi sesithendeni. Kule video lengizoyenza yasembhedeni yokushaya ama push up nokuyigeza, ukwenza i-bed bath,
ngeball ngendishi ngizonitshengisa leso silonda. Ngangiqala ngangisaney'nyangana ngangisaneminyakana mhlawumbe ewu-2 noma ewu-3 ngagqoka uphaqa, kanti uphaqa ngisho amaspazim uphume, ngihlikihleke nje kumada lo wemoto omnyama, ngihambe ngiyolala. Ngakusasekuseni kwaba nama-blister. I-blister ungayiqhumisi, thina i-blister sayiqhumisa, kwavela inkahlankahla yesilonda. Ngenhlanhla kwathatha 6 months yahileka. Ngasaba more worse ngendlela sasinuka ngayo sisesithendeni, yabo. Angazi ibe nesilonda-ke ey'nqeni, angaze ngibe naso. Angaze ngangena esibhedlela ngalesa sikhathi ngalwa nyaka u-2000 ngiphindanga ngabuyela esibhedlela. Since bangaka abantu abahlezi ma-wheelchair behlezi up and down nezibhedlela. Nakekele amavidiyo ami ngawabuka wena ewubulima, umuntu ohleli kwi-wheelchair awusizo. Subscribe-eni, like-eni, ningifollowishe, sikhomenteni, sixoxeni bafethu. uNkulunkulu abe nathi wonke esikufisayo. Fisela okuhle kodwa.